inyanga engihambe kuyo ibe honest for mina. Uzogula emhlabeni ugula umgulo ongalapheki. Khuleke inyanga bathi sibuye ebushi amashangani bawabeke streamline la. Mfethu. Le time aleli ngiyalibuza efonini balirecommenda ngithi baba kunjani athi ngikhola ngithi uzongisiza. Athi ya ngithi hayi angibelieve uzongisiza ngeke ungisize mina. Ngiyazizwa ukuthi akunamuntu ozongisiza. Lento engibhekane nayo is one man one vote le. I'm in confidence ngimthumela ithombe. Angizithoni change mangimthumela ithombe. Ngathi esa. Athi mara yiza sibone. I had to drive. Push back Chris ngiphuma la ikhemi liphuma khona mina. Yeah, push back Chris but yabona la kusebathakathini mpe ngithi ngifuna bona abathakathi namhlanje. Uthakatha mina ke manje. Ayikho lento makumele umchamo nguphuze ngiyophuza ke manje. Baba asibona baba ungishaye ngomcondo sisipanile ngabuye eJozi. Hayi ayipholi lento. Angishaye ngomcondo athi uphupha isihlahla. Kumele ngilaphe ngaso. Ngehle. By then I'm spending money. Mali mama petrol yo. But I had money. Funny enough, ngigula so ngiphethe inyuki ibuzwa kimi imali. I remember the other morning. Bangitshele ngomunye ubaba wathi kumele ngiye komunye ubaba so, yabo? Babushabalala ngale ngasenkathini ngale Alexandra. Ngihlangana nenye out bengiyothenga iphathi eVW ye-golf. Lo baba emakebe mfowethu yini udliwa yini nje? Hayi man, uyamazi umuntu oso. The night before the pain was worse. Abafuke vuka lasambeni. Siya kulo baba bethulukiwe kuye. Masifika kulo baba lo. Lo baba une assistants like umuntu osiza abantu umsizayo. Apparently lo baba ngimthola khathele bathi usebenze ubusuku bonke bekasiza abanye abantu bathi he can't help me. Bangijikisile life bathi mfethu asifuna ukucabana nawe. Ubaba ukhathele. Ngeke akusize, ngeke akwazi ukukusiza ubaba. Ulele. That was the last hope. From lapho sibhedlele. Ngisayine 3 times for amputation. Makumele bayongikhatha ngiyajika. No, ningasangikhathi. No, likhona ithemba somewhere. Reverse ngibuyisele nedladleni. Bathe mori lento lepheli yakhuphuka siyayibona lento iyahamba. Ngithi nami ngiyayibona ukuthi iyahamba lento. Ngiyabona mosla. Awuthi le besilemi nomngani wami kanti ba-organize i-doctor, clinic yonke le process. Mina mangifika hawu umuntu uziphuzela i-black label akanandaba uyazishayela lenyanga yami yabuhlaba blind gaga ngingafa la mfowethu ngisuka le eJozi ngise la kusasa ekuseni start sami clinic clinic bamshela nezandla mos bathi hayi sifuna inyanga ezifana nawe Kena la baba le awuthi yazi na uthi ngishayela amathambo bakhulumile bathi uyahamba wanganqamule lenyawo leli. Ayikho enye into mara bathi uzophila mangayenza lento. And usazoba nenhlanhla enkulu kakhulu ncane lokho abakubonile abantu. Khululeka wena. Wena sithembe. Alikho ikhemi for lento le. Yo. Ya. Makuba ushayiwe hayi no umuntu okushayela oplan kakhulu. Ya no hayi sivele singene esiphelela ngisayine. Ngapha ngitshela uma uleli bekangafuni ukuthi ngikhathi. Atazanga azala umntwana ongananyawe. Uleli ngisho kanjalo. Tshela uleli sengicedile ngithi ema uleli. Hey ngilikhathile mina inyawo leli. Athi ngithi ya. Athi bona kobuhlungu ngithi bangifeintisile angazi kwenza ngigcine ngingena after zanga ngazi kwenzakaleni ngiphume inyawo lami seli half ngisurround ama-matron ama-sister isibhedlele sonke. I was visited by every person, big people. Yazi ukwabona ngathi uyahamba emhlabeni. Ubona izinto zokugcina ukuthi athi ngibabheke kahle labantu maybe into kumele ngiyibone.
but ngaphila yabo. Yazi after ngikhathile, yo I was in peace. Yeah. Yo I was so excited. Wachinja umhlaba wakho. Yo I was Yeah. very happy. Yeah. Sashane party mos same time ngiphume esibhedlela. Ngathi madoda abantu babulawa ukukhala kakhulu. Yeah. Aziwe.